uqedela ulaka lakhe lonke likhona ibandla. That day Jesus will come azolanda ibandla. Now what does this mean? It means no uyaseve ebandleni bayingakwenza uphakame lo, ngoba mawuseve ngokuphakama usala. Buka bamshama sithi bayofika bathi sawakhipha amadimoni ngegama lakho. Ngempela bawakhipha. Kodwa ngathi uJesu uhambana thina. Because ngalamini kuyobe kungacengwa umuntu. Kuyobe kungathiwa bathana kuyobe kungacengwa umuntu. Nami babumgiliji noma ngifisa ukubathethelela ukubakhulumela uJesu engibathandayo ebandleni ngiyobe ngingakwazi ukubakhulumela. Noma ngathi Jesu ngicela ungamshiyi lowa. Hayicishe ungamshiya lowa bekade ehlupha. Kodwa lo ngicela ungamshiyi. Ngiyobe ngingenaseni. Final decision iyobe inekaJesu. Ngifuna ibandla lingizwe kahle. Kukhona izinto uSathane angakwazi ukuzenza. Kodwa mhlala hamba ibandla. Uyocakasa. Because khona into ezingenzeke emhlabeni ngoba sifinjwe ubukhona bebandla. Angazi ukuthi ibandla ngeke yazi. Kukhona into ezingakwazi ukwenzeka because nisekho. Because nisekho. Abahamba ngendiza phezulu. Idriver kumzalwane. Uyophuma hlanga bezinkosi. Abangaphakathi bosala beyibonela. Alright. Yawuphahlazeka nabo phansi. Ngoba ngala ngomali landa ibandla. Kebe kulusisi kwabasezulu. Kodwa kebe kuyini wesulo othi mayinkosi ivela siyojebula njengamathongo. Masikhuphuka emva kwale inhlupheko eziningi kangaka. Masikhuphuka ngazi siyokhuphuka ngehubo elithile bamka. Siyokhuphuka sithi inkosi sibongile ukuthi usiqhobele kwathi baba lapha. Sikhawuleze siseke ngenxekezo. Ngicela ngifundele kwincwadi ye-Revelation. Ngiyakhuthaza kakhulu abazalwane ukuthi ngoba kulesi sikhathi sinenkinga yozulele abathanda izambulo. Nokungasho ngisambulo esingekho eBhayibhelini. Abazalwane bayaxhuma, bayabusiseka. But kulesi sikhathi ngikhuthaza kakhulu abazalwane isambulo chapter 7. Abakwazi ukuhlola izwi. Uma ibingekho ezwini ningayithathi. Amen mathandana. Yami nje bengibile nje ngithumaye mameni ukuthi lena lento ngiyithola ikhona la ezwini. Mase ngitsho ongekho ezwini ngithathe ngiyicela. Amen. Ngabona abazalwane bakungilishe bekusiseka etho ngimshumayeli. Bazalwane. Siphelile isikhathi sokubekwa kwabantu bezandla. Manje sisikhathi somuso. Ngoba makukhulunywa why uzalwane nomzalwane kufuneka abe neBhayibheli. It's because makukhulunywa kubalekile ukuthi hamba uyohlola lokukhulunywa ukuthi izwi liyakuvukela. Uma ubuka izwi khona la izwi bakushama selithi kuyoya kubekwa kwezandla. Kodwa ufika la uJesu ethi ngiyobeka izandla kwabagulayo bathi usazwini. Ngoba leli bazili ibandla ukuthi ibandla lithanda izambulo but ezingekho phi. Thinking isambulo esingekho ezwini. Sixabanele isambulo ngoba sikho phi ezwini. Masivele isambulo bese siyasibuka ngezwi. Yakusupporta yini lokhu izwi lenkosi. Abangaphi ke abantu abayezulwini awufundi awusayithola chapter 7 verse 9 to 10. Wangapha abantu abayezulwini. Siyafuna ukufika khona abancane. Siyafuna ukufika khona. Verse 9.
owefumene njenganifundile. Chapter 7, verse 9. Mama uzwa nje ukuthi uphela ubuthongo vele ume nje uzelunge. But this is a very important teaching. Ngiyazi abazalwane bayozela makufundiswa bathanda nje ukuthi usashumayela babe ngenyawo but emva ukuthi kube ngenyawo ufuna ukubuyela ekhaya uphethizwe ngoba uSathane akahlaselwa ngamakhorasi uhlaselwa ngezwi. Sisu sakho ufuna sigcwale izwi. Nasigcwale izwi. Nasigcwale izwi. Ukhona ungamfunela kwesu. Chapter 7 verse 9 aqale kwisihloko sakho. Fundani bazalwane abaphethe umoya. Asikusula. Izinhlelo phakathi kwezizwe zakwa-Israyeli ziyabekwa uphawu. Isihloko sakho nasithimba. Okay. Ayikho nesihloko esithi umbono abasindiswa ezulwini. Tisha baseKoksstad isho kanjani yakho? Yasho baseKoksstad. Uphethe isiXhosa. Ba? Izinhlelo phakathi kwezizwe zakwa-Israyeli ziyabekwa uphawu. Verse 9. Verse number 9. Emva kwalokho ngabona bekaka isixuku esikhulu. Kanene ngubani lobona? Ngubani ongamkhumbuza? Ubani lobona? Apha amehlo kaJohane. Kodwa uyabona. Kodwa amehlo akekho kodwa uyabona. That means amehlo abakholwayo akaphelelanga kulapha. Zikhona into ezibonwa ngabakholwayo ongeke uyibone ngelihlo lenyama. uJohn uboniswa this revelation. Uma emva kwalokho ngabona bekake isixuku esikhulu. Isixuku esikhulu. That means maningi abantu bayisikhulu. Engekho umuntu ongasithini. That means uJohane wazama ukucounter abantwana bakaThixo esisixuku wangakwazi ukusibala. Please be among them. Iba omunye ophakathi kwabo. Iba omunye ophakathi kwabo. Iba omunye ophakathi kwabo. iBhayibheli lithi ababekezele kwathi basekugcineni bona bawusindiswa. Iba omunye ophakathi kwabo. Nabasigada ona iba omunye onjani? Yebo mama. Emva kwalokho ngabona ebesingena kubalwa muntu. Yes. Sivela kuzo zonke izizwe. Sivela kuzo zonke into. Imane kushuthi insindiso eyazo zonke into libathandekana. Izizwe. Insindiso eyazo zonke izizwe. Inkosi mayisincede kulento. Ngoba xa ubona umuntu osindisiweyo ongakhonziyo naye ingathi awuboni umzalwane. Wrong. Because igazi likaJesu liyabahlamba amaChina, liyabahlamba abeSuthu, liyabahlamba abantu bakaSuthu, liyabahlamba abaTswana, liyabahlamba abelungu. Amen, bathandekani. Now njengoba inkosi yobuya ziqoqwe baqoqwe bonke abazalwane emhlabeni wonke babe sebeyakhuphuka. Uthi uJohn ngababona besixuku esingenapha. Amen, bathandekani. Benqobile badlula entweni kodwa baphokophela. Amen, bantwana bakaThixo. Baphokophela. Ahlali kumnandi kuyandlela esiyamba kuyo. Kodwa kuyaphokophela bantwana bakaThixo. Sihamba nenkosi sesiphoxekile. Ngoba siyakwazi ukubaleka ukuhamba nenkosi. Khona abantu abathi xa bephoxekile bahlale phansi. Bazafuna uyoncenga. Khona into esakulahlekile. Awusibona sizedlile inkosi ungacabanga ukuthi siza
yonke imihla kumnandi ikhambe ezinyimini ngekho mnandi siyeza ngoba usendlini kaJehova lesikhathi sisimangxoka kenqotho mntana bathi mama Sivela kuzo zonke izizwe. sivela kuzo zonke izizwe yes Imindeni nabantu nezilimi. Simi phambi kwesihlalo sobukhosi. ithi siyofika sime phambi kwesihlalo sobukhosi uzoyifunda uma ufika ekhaya now sesukile emhlabeni sesezulwini sesiyafika ekhaya now masifika ekhaya there's something very very important engifuna wonke umntana kaThixo ayimayini masifika ekhaya siyofika siphethe imisebenzi engalingana ngithi abanye nje bawufika beyiphathela uplastic alomncane njengelungu phela are you serious abanye bawufika bebala 30 years ethi mina 30 years ekhona kodwa imisebenzi yakhe yamphika uphethe imisebenzi nje lomuntu ononyaka ephendukile and masifika ekhaya Corinthians chapter 3, I think verse 13, mfunela nje msinyana. Masifika ekhaya. Ilo nalowo uyoletha imisebenzi yakhe. Amen. Ilo nalowo uyoletha imisebenzi yakhe. Ukuthi usebenze kanjani? Awucabanga ngesikhathi unikela kodwa inhliziyo ibichithekile nale mali oyinikelayo uyayishwabulela imisebenzi amen iyazilisa imisebenzi abazalwane emlilweni why idlulise emlilweni it will be tested ukuthi le misebenzi uyenza kuba ufuna ukuba uyenza ngoba ukade ufuna ukunconywa ukhona umuntu othi nje mayithele lesifalo sasesontweni afuna ukuthi nazi ukuthi lesa sifalo sithini angelotheka ukuthi what was the purpose what was the motive behind lokho kwenzileyo babutheka thina sivuswe inkosi ukushumayela iqiniso kulesikhathi sokugcina. Please, let's not compromise. Noba ufica abanye befundisi becompromise ungasiphume phakathi kwabo nokucompromise iqiniso. Ngoba lokuqale kahle once wafika kwistage la ucompromise khona uyolimaza umsebenzi wakho mawudlulise empilweni. Imisebenzi yethu yonke isezodluliswa empilweni. Nathi esibile sashumayela usazodlulisa ukuthi lokho besikushumayela ulotshiwe Yesu. Amen. Sezodluliswa. Now, my food ekhaya 1 Corinthians chapter 3 verse 12. Ithi abanye bakhanga ntoni abanye bakhanga utshani abanye bakhanga ntoni abazalwane labo abanye bakhanga igolide abanye bakhanga ntoni ngesilver abanye bakhanga amatshe kulesixhosa ukuthi abanye bakhanga indiza nithi indiza babushamasa indiza nithi lezi sikhipha umoya inhlaka. Amen. Now, why nakhanga ushone ngesikhathi se-COVID? That's a question. Abanye ke ababambi COVID. But bangashona bakhona bayaphila. It's because inkosi ikunikeza isikhathi sokuthi lungisa umqhele wakho. Lungisa imisebenzi yakho ngoba isezodluliswa phi? Sezodluliswa endlini. Ukhona abantu abagqamile ebandleni abathi benze izinto abazenzela ukuthi babonwe babukwe
My imisebenzi yami ingena emlilweni iyosha yonke ngoba imisebenzi bebeyenzela ukuthi sifuna ukuthwala ukubunga uthi ngiyenze kube khona abantu abanganakekanga abangadimanga nganto kodwa abenze izinto ezinkulu besenzela umbuso kaNkulunkulu imisebenzi yami yothi ngangena emlilweni uyizidumisa ngaphakathi emlilweni imisebenzi yami ithi hosana ithi ufanele umuntu. In other words, unikeza isikhathi njengomzalwane njengesikholwa nje sithunga imiqhele abantwana bakithi. Umqhele wakho uthunguselapha emhlabeni. Now, ngesikhathi umuntu banesikhathi sokufuna ukucengwa, banesikhathi sokuba namamuzi, banesikhathi sokuthi hayi mina ngifuna ukukwenza lokho mina ngeke ngikwenze ungacengwanga, you are damaging your crown. You are damaging your crown. Man, you are damaging your crown. Ukhona abantu abawufika nemisebenzi emikhulu njengalendlu kanti sindisi masingena emlilweni sifika zisho zonke uyongena ezulwini kodwa uyongena engaphathanga lutho ngoba yonke imisebenzi yakhe eyenza ngobugakho bokufuna ukubona. And listen very carefully. It's going to be tested. Ukuthi yenzwe ngokwentando kaNkulunkulu yini. What are the measurements? And mangena emlilweni iyofika ifaka emlilweni kwangathi uyothoba wena mnikazi wayo yiba ngaphesheya. Ulinde umsebenzi wakho ungaphumi. Qaphela ukuthi mawenza wenzela udumo kaNkulunkulu. Nokunganconywanga nokungabongwanga kodwa usezobonga ekhaya. Iqovekile ibandla abathandekayo abafuna ukuthi mabenzile kwazi wonke umuntu ukuthi wenzile. Amen. Now yodluliswa phi abantu abathi emlilweni ake ngibuze ke before idluliswa emlilweni awuyithathe nje uyicabange ngamespeqolo uthathe 10 years wakho ozokudala ukhona abanye bano 5 years abanye bano 15 lapho ibala nje tabishama sibala ngoku ngathi ngikhethe 24 years phela ndavila thina 15 years 14 years endlini yenkosi ngikhethe ngoku 24 years ndila kodwa iminyaka ibala. What is important ukuthi wenze. I want the church to hear this and hear it very well. Mawufika phambi kwenkosi baba uke obaba befundisa baba bantwana bakaThixo awuzubuza ngokuthi kwenziweni kuwe kodwa uyobuza ukuthi wena wenzeni. You will not be accounting for what other people did. You will be accounting for what you have done. That's why mawufundisa it's incwadi abantu bawukwetha ngokwemisebenzi yabo. Now that means phambi koNkulunkulu kumqoka ukuthi wena wenzeni. Ukuthi banyathela okay siyabuzwa mawusonyatheliwe wena wenza. And mawufika ezulwini awuyothi naye ukukhola nahlala phansi ngoba bekade bengandithandi. Alikho ivesi shouldn't alikho ivesi elitethandwa kodwa kukhona ivesi elitethanda. Abayifundi iBhayibheli. Abayifundi itethanda. Ngibona Nkosi ukuthi ngicela ngihlale phansi ngibele emuva. Avele wona ntshumayelo kwaba usithole avele uLazaro athi wayingcono ilale endlini bayiphila kahle. Mina ngidlala emgwaqweni kodwa Nkosi ngakhona. What I am giving the church, you will not put an excuse before God. My beg excuse pump way to, but pump would don't get it beg excuse. You God. And abanye
abanye bethu bazawukhawunta ukuthi wambona ukuthi yamlahlekela ukukholwa wabe simenza iyokuza lokho nje usithi wena wenza kukhona abantu abathunywa uThixo namhlanje wena bakhetha ukuya ngoDisemba kodwa inkosi imthume namhlanje. Omnye ubaba wake wathunywa inkosi yathi inkosi hamba uyomtshela ubani ukuthi akavumi isono sakhe ngoba insuku zakhe sezibaliwe. Wamane bekisa wathi nzoya uthe efika ngoba engena ifoni ethi bakubani sekehambile seshonile. Yathi inkosi bekutheni abakufuneka ibandla sifike la masithi ukuthanda kwenhliziyo yethu kuphelile. Do we really mean it before God? Amen. Asithole sini. Aw mama apostoli awunawo kwethu efundisa banaku okwethu. Hebrews chapter 13 verse 17 uthi thina soma silande lebandla. That's a very painful part of it. Siyoma thina sithi uyabona ukuthi mele usuhamba phambili. Uyazibona izinto. Siyoma thina bese siyalanda lebandla. That's why ukhola ibandla singathathi njengesikhulu. Mhlawumbe ukhola ningakhange nifinyelele kubo ubufuna nifinyelele kubo. Help me God. Ngoba ndiyazi baqala ifika phambi kuThixo ngifike ndime ndibuzo ngemiphefumulo. Amen bantwana bathi. Wonke umuntu oshumayelayo, wonke umuntu oshumayela ivangeli soqinisa sisuka kokstart ukuthi shumayela ngespeed. Ngoba uSathane usihlobela zini. Wathi ngiyobenza baleka imali balapha iqiniso. Ukhetha ukulamba kunokuthi ngidayisele. I normally tell them ngithi abe young man yakudala ngaphendle ukusindiswa. Lengayenzi manje. Ngawadayisa amanzi ngenza imali. Ngayidayisa oil ngenza imali. Ngayidayisa zonke into edayiswa abanye abantu ngenza imali. But yini enza ukuthi ngakwenzi? Ngiyazazi ukuthi God is going to call. Ngiyazi ukuthi ngelimini ngezulwini. Now, iverse elithi kuyamsiza ngani umuntu ukuzuzizwe lonke abe selahlekelwa ukuphila kwakhe. Wake up. Awuhlabelele labanye. Are you doing it for your glory or are you doing it for his glory? Mfakazi wenzela uzumo likabani. Amen. Khona nje imfundiso namhla sabuya la sofundisa khona sithi kuneyidumbu ezikhitshwe ngamalumi wethu. Kuneyidumbu. Come on, akanibuyela ibandla ekwenzeleni uNkulunkulu usuku. Akanibuyela ibandla ekwenzeleni uNkulunkulu usuku. Bandla lase Holy Gospel. Noma kufika abantu abanemali bezothenga leqiniso nalo. Incameni imali isu. Ngoba imali yethu ivela kuThixo. Oh, come on, masibala. Imali yethu ivela kuThixo. Xa ingakasiniki uThixo it is okay. Bengilalele omnye ubaba ethi mabefuna ukusidraina bathumela umuntu onemali. Azanga sizokusupporta mfundisi. Ma efika avele nje one Sunday ethi 20,000. Awusangana uthi awu. Ithwala ubona nje maximum 50 rand 20,000. Usathi uthi 5 kuleka usezohamba ngenyawo zokuthengela imoto. Kanti uzoweba the anointed. Sasa uzocontrol. Athi mfundisa ushumayela lo athi mawushumayela kanti abantu yabaxosha. Amen bathandeka. Ngisho kunaba mbisela kubo ngithi kuba ngikhuluma ngespeed. Alithi verse ngitsiba ayebhayibheli
ngoba ngiyazi ukuthi phambi kwenkosi ngisezolanda nayo. Ngifuna uma inkosi ifika ngimba ngithi inkosi lonke iqiniso. Abanikeza. Akunika lonke iqiniso. Abanika lonke iqiniso. And listen very careful. Siyakwazi ukusokola. Siyakwazi mama ngenyama. Siyakwazi ukuhluphekela ivangeli. Amen. Siyakwazi ukuhluphekela ivangeli. Esinye isikhathi abanye babantu esibaphathisa umsebenzi wenkosi abakazi bathatha izinto kalula. Because abakwazi ubuhlungu bokuqala phansi kwakhiba. Ulazi bandla singenikwa selikhona. Akalazi manakhi. Akalazi ngalifika khona ngekho mzalwane. Can I say this? Because khona our young brothers abanetshiseko kuyoshimalizwi abazwayo ukuthi fanele passion yokushimalizwa. Enye into passion. Enye into passion. Enye into uba nepassion. Kodwa passion ihamba iphele. Usali khona. And nobody tells them ukuthi uprofa ngani mayinkosi ikhombe nomsebenzi wakhe. uNkulunkulu ambizela umsebenzi wakhe akamthuba ukuthi makayotheza inkuni egcekeni kodwa ubizela umsebenzi kaNkulunkulu uthula ukuthi makaye ehlathini ayogawula inkuni ila uprofeti ukuthi ubizela awukwazi kwinkuni esayilandiwe ehlathini zabekwe egcekeni then uproof ukuthi ubiziwe Frasuboni ehlathini Frasuboni yakwindawo la kuyakhona yethu usinisiweyo ufuna ijabu sivume sithi ngempela inkosi imbizi ngoba ngobiziweyo ofika la ngekhona ibandla uvuka ibandla. And be very careful because kukhona nabaholi abalite ama-branch. Be very careful about umsebenzi abantu abamushile kwezinye indawo ngoba bangafika bekhuluma kahle bethi kuncenga usizosapota umbono asezokushiya. Be very careful umzalwane othi mayifike ebandleni ephuma kwelinye ibandla athi ngiphumile lapha kwasathane nalapha mhla ehamba kusezoba kwasathane. Very careful. Now it's can go obey your spiritual leaders and do what they say. Their work is to watch over your soul and they are accountable to God. They are accountable to God. Ngengalila one night manje ukuthi kakhulu sibamezele kakhulu bantwana bakaThixo i-competition. Khumbula iBhayibheli lithi alithanga ANC, alithanga EFF, alithanga onke imibutho ngayibala, alithanga lemibutho ukukhanya kwezwe kodwa ibandla lithwele ukukhanya kwezwe. That means mawuthiwa ibandla likukhanya kwezwe ukuthi ezweni kunjani kunya ibandla lodwa ekuthe elikopha emhlabeni sele kunchi wethu ezweni sitholisile sekudele Kokstad. Ngicela ke sibuke the two things. Kubalulekile ukuthi ibandla si-understand ukuthi sikwesiphi isikhathi focus kuso awusize awuncedekala awuphile umcofele phaya ivele. Ngicela sijonge ezinto ezimbili sizawuzenza quick ngoba amandi ngiyamaza bamisa uphumla ngoku nenze drive 7 hours alisamkhamlisa nami izicingele